Sanibonani la kuwantu uphakama mbingelelo sifundo. Sacela nje mbukeli wethu ukuthi ulike, ukhomente, uphinde usubscribe. Siyayicelela nje babukeli bethu. Abaculi-ke bakamaskandi sebevaleleke ngaphandle kwiTop 10 yoKhozi. Le ngoma ezokhethwa ukuthi ihlukanise unyaka laphana uKhuzini. OKhozini-ke balikhiphile uhlu lokuthi abantu abalethe or beveze ingoma abayithandayo ukuthi ingawuhlukanisa unyaka. Abaculi-ke esibeka khona laphana uMthandeni kanye noKhuzani nenkosi yamagcokama nabanye abangakakhipha abakhipha ngoDisemba sebevalelekile-ke kuleli thuba ngoba leli thuba loKhozi FM lokuthi kulethwe ingoma ezohlukanisa unyaka ivulelwe kusukela namhlanje kuze kuyoshaya i-29. Bona-ke sebeyokhipha-ke emva kale nyanga. Kanti okunye sikuphathele khona mbukeli wethu. Abalandeli bamaskandi bakhale kakhulu-ke nge-albhamu kaDumakahle. Abanye bathi ugejile, abanye bathi ushayile. Ukhumbula-ke uDumakahle uqeda nje kuwina i-Best Album Maskandi lapho khona-ke enqoba nje ehlula bonke abaculi bamaskandi. Kube-ke sekuvela imibono eminingi-ke ngale albhamu aqeda kuyikhipha. Ngabe uyizwi injani mbukeli wethu? Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe. Ngiyabonga.